ukuze ingakuhluphi. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Thank you so much for tuning in. Be greeted, be greeted, be greeted, be greeted all over all the provinces that are here in the house. Be greeted. Thank you so much bazalwane. Thank you so much for being part of this episode. Siyambonga uNkulunkulu ke asiphezi kuyintokozo enkulu ke kithini ukuthi sibe nani lapha kule ndawo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. But before we start, I would like us to pray bazalwane kafishane nje and then bese singena ke enkulumo yethu yanamhlanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphakamisa udumo lakho nezibongo zonke zifanele wena uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father God, have your way uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phakama njalo ngomusa wakho omkhulu obabazekayo. Moya ingcwele siyabonga as you about to start. We pray uNkulunkulu wethu namandla egameni lika Jesu Kristu. Konke sikwenza la we pray Baba makubuyisele udumo lonke kuwena njengoNkulunkulu in Jesus name. Amen. Yes, siyabingelela kakhulu bazalwane once again. Thank you so much Gama lami ngiSithiwa kaDlamini. Mfana wale kwaZulu sibalikhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu. Namhlanje ke I'm with umama la namhlanje. Madoda bengibone lapha ku TikTok but umama weCountry. Siyabingelela mama. Izanethi siyaphila ni right. Sibonga uNkulunkulu nje osithathe wasibeka la endleleni ubekhona nathi si drive all the way from KZN ubemkhulu kakhulu sambona noma kunengozi endleleni kodwa asinvolve ngathina because we are covered. Siyabonga kakhulu mama. Ngibone kakhulu lapha na ku TikTok wenza live khuluma nabantu wenza zonke lezi zinto lezi ezinhle kangaka. Namhlanje sithi hayi nosicela ucela ukuthi ke sizoba nawe la namhlanje ke sizoxoxa nawe egameni lika Jesu. Maybe mhlambe for umuntu noqala ukubona ke nalabo abanye bekwazi kodwa bengakazi lutho ngawo liningi. Masi no mama weCountry sikhuluma nobani? Umama weCountry nje umntwana nje ozalelwe endaweni ethi iseSigodini eDindeli KZN. Okay. KZN kune iDindeli inkulu so idivide ngamagama khona oCaluzo oDambuza. So my birth area is eSigodini. Ngizalwa nje kwi family, a very pure family, but it's 6 ama siblings. Uma so 6 ama siblings mina I'm the third child. Okay. Like a middle child. Yazi middle child is ignored. Akuyona ingane ethandiwe, akuyona ingane ngaziwa nje ukuthi inhlobo. Yeah. But uNkulunkulu emkhulu uNkulunkulu said this middle child wayiphakamisa. Out of all odds. Uma khona ngasebenzi, the mother who is uneducated. Siyahlala la siqashile in a room and we are 6 children plus a mother. Uma wethu beseshonile. Sure. So sihlala la ikamera elodwa as you can imagine. Kukhona abafana ba3 amadodana 3 nomama. We have to wash us mensa senza yonke into. Can imagine khona abafana. Mrs Lala khona balala noma khona balala phansi. It's horrible. So lo animbonayo ke as a third child angazi uNkulunkulu ukuthi there was something very peculiar or very strange about me. Ngikhula ke ngiyathanda ukufunda uthi uma ngisho ngisemncane ncinci uthi ngithatha isuitcase lengane zabantu ngithi mina sengisikoleni ngibanjwe sengiyophuma le so ngisikoleni isikole nje into yami engakhula nayo. So isikole la sesiqatshe khona indawo ukuthi vocational ukuthi isikole nje to vocational kodwa mina ngifuna ukuya lapho cabanga isikole singakalani ama high school. So masiqhubeka uma wethu westrugglisha wedayisa landa amabhodlela uma wasuca ohlangana naye ufana neparallel lamaphara landa amabhodlela. Okay. Uyahamba emathaveni uyaxoshwa amabhodlela amade just abazi ukuthi wenzani lo mama kanti lo mama udayisa iDettol noShibush uzoqala ngalamabhodlela.
Okay. Ukuthi mase qalile bese sinika ke nathi so ngikhule nje angangazi ke mina ukuthi entrepreneurship so to prepare kanti we being crowded in ukuthi for entrepreneurship so mina ke bangazi ke abantu ngiyathanda udayisa njengamanje namanje ngisadayisa so we grew up kanjalo sisesimanje nje from the grassroots ukuhlupheka lo serious but we a very happy family very happy family uma wethu nathi mina ngikhule kanjalo ngijoka ekhaya nje singanako lo siyahlupheka manje siyashayana mhlawumbe senza siyaqalana kumnandi nje nami ngibabli through uma wethu sinothando so ke siyakhula kanjalo uma sikhula sesingena ezikoleni siyafunda sonke siyafunda ke right shoot mina njengoba ngo third child shoot khona abaphambili ubhuti wami nosisi wami phambili shoot mina ngiyafunda ngiyangena ngo third one if ngena okay ngitshengisa this brilliance ukuthi othisha balapha phambili basibukani ingane ngene encane yanihlula nina yabo lo nihlula ingane efunda yabo leyo yeah okay yes bazalwane bami sihleli naye la umama we country yeah sambuzile about nje a short background nyana yakhe sentu buya phubani njalo njalo but then into engifisayo ukuthi ke sizongena nakuyona ekukhuleni kwakho ke mama wakhula ukwaze kwafinyelela khona ke ake ngithi mhlawumbe ake ngiqala esigabeni suyintombi then uhlangana kanjani ke nobaba sekhaya Sesiqile izinto eziningi kodwa ke asifike la sifike no it's fine unga recap nje kancane amankinga yes khuleka okay ngithe bengcine ngithe safunda yes okay ngaqeda ke shothi bona ngokustrugglisha ke wasekhaya uzothene in one exercise book uthisha we-maths ufuna i-maths yakhe uyibhale khona la owesiZulu uyibhale on exercise book elodwa for all the subjects but you want to be at school but una exercise elodwa uma efika e-maths uyamnika ofike eqale lakhe so laba abanye bakushayo shawa ngoba manje ene awenza uthi ngenzile kuthiwa iphi uthi kulela exercise le-maths so hey konke njalo those days ukujova into angabaningi ama-exercise abantu I wish that's what I was wishing for ukuba nami ngakufunda ngalesi sikhathi ingabe mhlambe ngoprofessor othile but I struggled in exercise a lot and I had to enjoy ukushawa ngazi kahle ukuthi ngenzile homework but because usitha wesiZulu ithathile neMaths neAfrica nayo yonke into lapha so angikwazi ukuprove ukuthi ngempela ngenzile kufanele ngishawa into engenzile so that was then apartheid era singakabi kanje nina nje esinama exercise nona ezikoleni ngempela kungakubi kabi ukuthi anifundi thina sibe sa strategy exercise a lot and we managed to be where we are today so fast forward nina futhi asenakhela izindlu ngabe kunzima kakhulu abantu belekhala asina gesi yes talking about ninomuzi nakhelwe ugesi ngempela sinamanzi natonto ningayazi because you have not enjoyed hardship mina nje ngifisa ukuthi kancoba ngizalwe ngale era kuba ngizalwe ngale era le nithi niyabheda mina ngibona is the most beautiful era la senidla khona esikoleni sasihamba singadlile la nina seniphuma exercise hayibo niphe izindlu thina saqasha sasaqo sasasebenza so it's a very beautiful era however nina ke nibona ngathi ayikho right thina esaqhamukale we are seeing it as very beautiful ngendlela ukuthi if ni abantwana bayimisela ngokufunda this is the time this is the chance and there is no other chance you grab it and go okay fine fast forward safunda basala kabaye basala ekhaya so ngafunda ngedwa ke ngagcina sengifunda ngedwa ngagcina mina ngedwa ekhaya sengina matric ngedwa okay out of 6 1/6 score 1/6 sengina matric ngedwa after that matric no I want to talk about the matric because it was a very
painful rather area yami ngaleso sikhathi matric ngaleso sikhathi kwakufanele uthene more before ubhale i-exam ukhokho 85 rand one register kuze uyabhala uzobhala exam uzothola certificate ngiyangazi nami ngo1 that's an apartheid era angazi kodwa it was 85 rand so uzanzobhala uma yinina wena sewena wedwa uthisha so wena wedwa ngakhokhile shothi awubhali intombi othisha ngazo sikhathi babengana inhliziyo yalabo thisha bamanje ngazi kanjani babengana konje ukuthi awunkosi amasimqoqeleni 85 rand hayi awusuzobhala ke shothi ihlehle wena ubhali uzani wengane zami ninibhalayo wena awubhali uma ungafika nayo kusasa ayawubhali ngisho ukuthi uzobhala uyozayo kufanele uzofailile so I cried and I knew ukuthi congregation is sent. You know what I did? Ngahamba ngaya esitolo sangasekhaya. Khona isitolo kuthiwa kwakuthiwa ikambanjwa. Bayazi abangasekhaya. Kwakhona ubhuti kuthiwa uPhuthula waye-ownership bottle store. Ngafike ngihamba ngaphandle. I was 17 years ngaso sikhathi. Lapha e-bottle store kubhalisa 18 years. Awungeni mona 18. Ngimngaphandle ngiyakhala. Ingathi uPhuthula ukhona la uyabona. Engathi office lakhe le class ethinted uyabona khona ngane nansi ngane sicapheni athi yena ngenzani le yangane ngenzeni hayi ina uneyime ngakwena isina 17 awungeni wena la ngenza grade 12 ngena 17 ungeni isethi intombi zakho una 17 osisabahla una 17 azophuthulana hayi ngenzeni noma na 17 ngifuna umuzothini hayi ngize ngifike imfishane futhi ngene imfishane angikwazi kuya phezulu athi ukhalelani mina ngifuna ugrade 12 Georgia High School kusasa engibhaliswa kokugcina uma nganawo 85 rand ngiyangibhala matric kanti mina ngifuna ukubhala mase ngiyasebenza mase ngakhumuza sekhaya bese ngiyakhala uthola athi ayi let's an 85 rand ashayithile yakhe keep 85 as me ngathi ngizokhokha bese ngisebenza camanga avela hle kuPhuthula ngihambi that was the start of me today so ngiyasho ukuthi uPhuthula wherever you are highly appreciated your 85 rand made me this woman that holds a master's degree today because of your 85 rand wow today I'm holding a master's degree and I've been a lecturer, I've been lecturing nurses, I've been producing nurses because of the 85 rand. I've been nursing patients at Idindele Hospital, I've been leading the teams. I've been mentoring people because of the 85 rand. And today I'm sitting here also able to talk in this because of the 85 rand. Ish, my dad. Ish. Yeah. Then impilo ke yaqhubeka ke ngoba ngiyafisa your story might be long but ngizofisa ukuthi sisikhave nje accordingly if it takes us ukuthi okwenza part 1 part 2 part 3 njalo we'll do that but ngifisa ukuthi sisilande kahle siqhubeze singasilandi lela phela sesilanda lesi ngifuna ukuthi nje siqhubeka yes silana ekutheni sengiphasile lo grade 12 ngathola okay siyahlupheka ngisho uma ubene yikhona kukhona igrant inyana ngazi kokuthiwa yini igama layo uma ngikhumbula ngoba ekhaya okuhlala kufika social worker so the social worker liyafika libuza useni how ayikho no standard change like hi ngisizama isimothini njani ukuze to remedy the situation athi uma ukhona usene standard ofundayo overstated so and uma lo esephasile ano lesa ma results akhe uthanda uba yini bese uma ngizwe ethi uthanda ubonesi sathi okay bese phasile ke anangithinta should le social worker elalaphi elaseThekwini kungakabe khona lemngcele ukuthi waseThekwini usebenza eThekwini walapho usebenza ngophi waseThekwini ku social worker la kaMthembu lisebenza eThekwini sebenzela kodwa esigodini shothi uma engaphansi kwalo
Shuthi isosho lokho lenhliziyo enhle lithathe nodadewethu wahlala naye udadewethu abemuhle usehlala kaMashu kaMthembu uyabona nje usesiphathana nengubo ezisale ngani zakhona sesiqokana kahle yabona nje leli sosho lokho leli yabona nje yena udadewethu sehlala eThekwini ke Okay. usesathola ile social worker okay ngiphase social worker uma hambisa social worker lisa ha uphase kanjani nje Hayi ilokuzana ibambu kuzinga lisa phazamisa. ngicela hayi angasethi ba hello Kunjani? ngiyaphila ngikhuluma nani Awukhuluma noSithembile, ngiyakucheck ukuthi u-right yini. oh ngikhona ngikwi-podcast Okay, sis. Bye. so angazi ngivale kanjani Khululeka. angazi ngivale kanjani ay angazi kwa mina sangixeka Iyakuhlula. No, it's fine. It's la. Fakele yona kwi silent. ngoba ene Yeah. this was a call to say alright in that's all No, ngiqhubeka mama. uzokwazi ukuxhuma kahle Khululeka. Khululeka ngazi izinto. hayi social worker lithathe ama-results ami lihambe lo-apply le-Dindeni Nursing College angazi ukuthi la-apply kanjani kodwa 2-3 months after that ngabizwa e-Nursing College ngaqala ngatraina-ke ngawo-group 289 Okay. ngaqeda-ke ngaphasa ngathola i-diploma in general nursing psychiatry onke lezo zinto lezo ngaphasa ngasebenza eDindeni hospital ngaleso sikhathi fast forward-ke ngaphinde ngafunda ngaqala ngo-2000 ngenza futhi i-degree ngenza nge-BK nge-University of South Africa ngathola i-BK yami ngaqhubeka uSimelane hlangana naye emshadweni I'm sorry ukuthi uSimelane myeni Umyeni wakho. Yeah. ya kulungile vele uSimelane vele ngoba uSimelane kanti ubani myeni ngoba uSimelane vese Okay. ngihlangana ngoba uSimelane vese hlangana emshadweni kushada bani kushada umngani wami kanti naye umngani wakhe umkhonyana kuba kodwa umngani wami namkhonyana umngani wakhe so mina umetro of honor kamakoti yena best man kamkhonyana okay fast forward sihlangana emshadweni ke angisazogxile ekuhlangana emshadweni senogxilisa sashada ke nathi beshada 2002 sashada Wow. 2002 Yo. She's at 2002 to 2025. This is 24th year. Uphelile 24 years because sashada ngoJuly. Shothi ngabala ke now from July 2020 2002 to July 2025 this is 24 years. 24 in long manje. So yeah. Sishadile kumnandi. Yaba khona ingane ngo-2001 before shade right kwakusheshe kwashadwa yangena ingane esibili emva komshado 2003 kwangena ingane esithathu ku-2007 24 years later okay fine siyahlala sinomuzi uNkulunkulu uyabusisa nje khona imoto khona impilo nje eqhubeka ama-challenges akhona iquba nje impilo iqhutshwa uNkulunkulu Ama-changes ani lawo? ngale kwaNkulunkulu ngabe kade yaphela ngabe ngathi ngifika nje ngiphuma ngabe ngifika nje ngiphuma emnyango kodwa ngokuthi ene wangithola ngivele ngisenkosini kodwa noma kukhona ama-challenge ngiyangwabika kumama enkonzweni ngithi sekwenzeke kanje angihlalise phansi ngikhale angivumela athi khala angibambazi athi khala sometimes ngeke ngimsole ngesikuba wayengekho ngabe kade ngaphuma mhlawumbe I'm living a better life mhlawumbe ngabe kade amthola umyeni okahle ukuba lo mama ngibe ngimsole ngithi ukuba ene lo mama yeleke ngitshela ukuthi ngibekezele ingane zakho umuzi wakho ususebenze kangaka so isikhathi siyahamba ama-challenge akhona umyeni uyaphuza umyeni angazi ukuthi ngiyini ngisigqoko sasiphi ikhanda ngizivalo saliphi ibhodwe nazi umuntu mangazi usivalo saliphi ibhodwe Eish. usigqoko sasiliphi ikhanda
Esasigqoka sifane nomsiliphi khanda. Uma umuntu ngeke understand amesho njalo. It's like yonke into uzenzela yena ukuthanda kwakhe. Akayazi nje lento uthi ushadile noma ushadelwe noma nefamily leyo into nje akayazi. Wazi uthena ubhuti nje. Onabangani bakhe, that's a priority. Abangani bakhe ngisho sihleli naye mayofika wafona umngani nje. Angeli kholi. Umngani uNkulunkulu wakhe. Uma ehamba. Umngani uThixo wakhe. Yamuzwa? Utshwala ingelosi yakhe. Izifebe amakerubini akhe. Bese uthi thina ke sibe njengazi isenabelo zinyawo zakhe. Lasixabatha khona. Thina sifamily, the very close family. So ke ngiyayisho lento ukuthi ayibafethu ayingeke lo muntu uyaphuza Friday Saturday Sunday Friday asinayo family time. Noma ngicela family time. Hayi kulungile so wena family time. Hawu uyahamba mhlawumbe uyele edrobheni usiyabuya usemenyiwe. Eish. Usemenyiwe. Kismina ibo usemenyiwe. Hayi sengimshadweni. Uzomenywe nini? Hayi ngihlangana noSibani ba uhlanganile. Usemenyiwe. Idimo. Mathatha. Hayibo. Kismina ibo lo muntu akazi ushadile noma ushadile noma nefamily. Angavela hlangana nawe nje manje uyothenga izinto usumenyiwe na usuvumile. Wena unama commitments. Hayi wena wahle ungiphatha. Angiphatha ngeke ungiphatha. Hamba umenyiwe. Ngaleso sikhathi uyasebenza nawe lapho. Ngiyasebenza. Nayo uyasebenza. Ngiyasebenza. Okay. Wonke umuntu uyasebenza. Ingane sencane ziyakhula. Khona lapho kunama challenges. Mina ngumuntu ke academic. Ngaso sikhathi ngilecturer. Ngiyofundisa amanesi. College elithile mhlawumbe singalihlonipha igama le-college. Ngiyafundisa lapho ngelecturer. Khona la ngena ama-challenges endoda eyingane ewana nje lekuthini ene-DDHD ebolingane lexhuma ngathi wayibamba uthi ihla phansi. Umngane unjalo nje ngathi une-EDD bayayazi amanesi ukuthi ine-EDD ingane jumpy. Umngane unjalo jumpy akahlala ekhaya. Ekseni ngo6 usehambile endlini. Uyapi angiyabuya ngogeza imoto. Thatha imoto. Hayi noma uzoba ne-matrix usathana uma emsebenzisela wabhodi. Uzoba ne-matrix uyapi ayogeza imoto. Hayi kodwa nje uzoba nento ukuthi ngiyaphuma. Endlini nje ingathi bekona meva athize. Kangothi ingane zami zikhula nje asimazi. Wena uzothi kanjani? Ngoba siyambona ithombe neyigonile ingane. Egona sosikhashana ishutha. Ebephathi. Hambe. Ayuthi khona forever. Ukhona sesishutha. Wena uzawu naku nje baba kwaphethe, nango baba bagonile ozwana amaphonsisi. Bagonile isikhathi seshutha. Emva kwalo sibashifuqa phansi. Umdlalisa empedeni. Baby. Hamba uyabuza edakiwe Friday Saturday Sunday njalo ingazami zayikhule ziyabuka sekuze zizemqamba igama ngoba mesebuya ukudakweni kwakhe ubuya ngo10:11 siyabhala ingane zixesha apha ngombhede ngoba manje zixesha ngene emakamera simboze zishaka zilele kanti ayilele sihle thina mina ingane ke ngizenza zibe home. Mina ngumuntu ohomuke ngizozana ingane zami zolala nami bedeni wami bathathwa ngithi bayakhula amamile bakhule bala eduze kwami simboza mhlambe bazibazumeke uzothi mebuya na ngo11 abahwithe ingubo wena ubona ayini come on ababize ngamagama sedakiwe come on asshole don't wahwithe lapha alahle lapha ingubo kisimina indaba manje indaba sesaxabana indaba manje wazogodolisa ingane zami yayizidlalela empedeni wami ngithi ubungekho nje wena siyawazi nomzobuya ingane ziyaphuma siyagodoza ziyagijima bese ngithi ngiyabiza ngelinye ilanga usethi nje never thina sosisinele sigodole asidonse umyeni wakhe asigodole ingathi ingane zenye indoda
kwingane zakhe ayirhwethe zabhlo hey nena yo asshole ayibiza ama-assholes Yebo. hey you asshole come on kanje athi come on engane sigijima se-confused zabe zolala kangokuthi manje ene uma zinene mekuzayizwa imoto ngoba imoto izongena ishaya ingoma iyovuza omakhelwane angiphathe bese qonyiwe meqonyiwe njalo meqonyiwe ushintshe ushintshe ingoma yes useqonyiwe kanje nathi ingoma entsha singena ngayo ingoma ingena ekhaya khona le ngidina esi koza ngihlathe beyikhana bangazi uqonyiwe lesigidi sizwe la gigi says nango kaze uqonyiwe ubani ayikazoqonyiwe ke mina bengibona ama-signs and symptoms okuqonywa Okay. athi mina ngine-low self-esteem Esho wena. you've got a very low self-esteem uma uyazi intombi yami isho wena ukuthi uba angithi nginentombi into isho wena nginentombi angithi ngizimeyazi uyayazi phela ngoba uthi nginentombi shothi uyayazi isho ke ukuthi uba ngithi mina ayibo awungeke get a life Yebo. usorry nje into angayazi ongekho vocabulary yakhe ungiyaxolisa into angayazi get a life Ngaleso sikhathi ukhopha kanjani ke emsebenzini? Your coping mechanism at work. and there were times when I break down but so ngisho ene esizingayikhuluma yonke into ayikhethi esisekelo njengonkulunkulu njengoba ngisho I was very kade ngivele nje ngiyi-pray woman ngomama ogqokile esontweni ngomama osimese izinto sezibheda Yes. ngikwazi ukuthi ngiye komunye umama ngisayibafethu hey kwami ziyalila bese befika bayo mama hayi zilila kancane kwena nakuthena ziyabila kuthi abele basiduduza bathi yabona nje ene imizi nje osingena phakathi othi kuyashonqa yabo ngihlaliswa yiloko yabo that thing uthi uzophuma uyephi kuyashonqa yonke indawo mhlawumbe wena ngoba lo mlilo kusojwayele ake usukotha yabona ingane yami ngikhumbula ngelinye ilanga isikhulile le ntombazana the last born khulile uvashele yamakhelwane ngenhla mevashele kuningane engangayo almost kodwa le yami ithe ukukhula kancane mhlawumbe kwama-months kodwa bahlala ndaweni bayamantombazana so kuthi mayefika ubaba walaphaya ebuye emsebenzini abambele ingane ayijwibe yabo lokhu ushwiye ingane ijabulisa ishwibe eyami iyabuka kanjani iyabuka sothi iyadumala iyafika izongixoxela cabanga ingane ehalela lokho kuthi ubaba walo uyafika naye ma azonaya atheni ubaba athi I'm sorry kusho kodwa vela kuyontero baba athi ade shwiba uthi ngiphele mshuba kanjani usemshuba nje mbambazane mshuba uthi antante emoyeni kanje enza kamnandi kanjani uthi antante emoyeni athi mina baba wami kodwa akazangishwibi Ish. Yeah. I'm so sorry about that. Yeah. Oza ngikushwibe mina oza mina ngikushwibe Okay, son.
Base nezongitshengisa ukuthi bemshiba kanjani. Babakhe uthi kathoze ngishwibe mina. Sengishene ingane zayikhanela into elula nje ukushwiba. Ubaba wazi nodeka ukuthi ayishwibe. Ingane isuke emakhe ikhanela ukushwiba nje. Kasi wena hayi mina zokushwiba mina. It doesn't matter. Mina zokushwiba. Ngaba umshwiba ke. Kanti kusencane abafana kulomuzi nasizele ngokufana noma wakhona. Okay. Unentombazane eyodwa nami nentombazane eyodwa. Unabafana ababili nami nabafana ababili. Sizele into ecishe ifana futhi lezi ngane icishe yilingana. Kanti abafana basezobuya naso story. Babathi udlala ibhola. No Thuba badlala bonke. Baba uThuba usabafana ingane zakhe against ubaba wakhe. Hey hayi bamgende baba bamusa phansi baba. Bamdlwe. Yeah. Bakhala lokho. Abakaze bona badlala ibhola nababa wabo. Abazothi badlala kanjani ibhola nobaba wabo. Bekuthi mangabe khale ngoma le yabana. Let's don't what my father again. Okay. Yabona. Yeah, I see. Kisipela ngasezami ingane zothi mangabe sizendala. Yiphi memory zoba nayo? Ngoba manje lo Luther Vandross bana. Uthi dance with my father, or to ufuna dance with my father again. So there was that moment. I we used to dance with my father. So now that my father is gone, I want to dance with my father. And my children got no memory. There's nothing that they want to do with their father. Because there's nothing that they've ever done with their father. And if you try to confront him with that issue, what he would say? Ake sibe ne family day. Ake uzame sibe ne family day. I don't want to tell him ukuthi ingane complain azifuna ukustriba so. Ake sibe ne family day. Engakwa khona usuku ke we he agreed to sibe ne family day. Phathi ke noma ngathiwa sine family day, there must be a friend. Ufriend nje was Satan wazombona. Noma ngathiwa siphumile. Noma ngathiwa usikhiphile wasisa somewhere, but there is a friend. Babe. Hayi wena. Sure. If the friend is not there physically, the friend will be on call. Hayi silana hleli nomndeni wami friend. Awazi sihlale nje amxoxela friends kwadlula. Cha. If siphuma la ngikhumbula ilanga sasibhukhile sasinento yama holiday. Sabhukhe eThekwini nezingane. Okay, there's no friend. However, there's a friend on the phone. Hayi silane nenga. Ayibo. Kodwa friend lena mehambe ngane zakhe asazi. Sibona ngezombi. Kodwa yena Fanatshela friend. Woza mfowethu sihlene woza sihlene ngane. Eish. Hawu. Uyaphantsha umngane. Hayi wena nje wena inhliziyo embi mina. Mina inhliziyo embi. Ngoba mina ngithi this is a family time. Not a family mixed with friends. It doesn't make sense. Ake uma uthi sibekezelele ufriend wangekho kodwa ngiyosiya ekhaya nje singadlulwa ngafriend ufriend nje. It was one friend or it could be any Friends nje maningi. Okay. Maningi. But I don't want to lie. They were friends. Nami ngibathanda because baba were married men.
futhi ube babehave kahle in front of us. Angeke ngale makhoneni ukuthi babehave kanjani kodwa in front of me kwakuyini babe ngibathandayo nengibakhonzile wavele wasimoto lapho wayoba ingane encane ke manje as friends hayi ke ingane encane wavele nje umngane wavele bazabo laba bangibambezela laba shadile bele fika nama couple goals angifuni ama couple goals lapha ngifuna mina ubumfana. There was this boy again pushing him. The boy yabo say ubaba wena this boy is like talking to him. I think wena baba wena baba wena ubhutwe nezo mhlawumbe okay ngubhutwe avumela umfana wakhe futhi lo mfana bengibheka mina mncane akanangqondo akana nje teenager ngathi mncane ngase no 5 no 6 bengibheka ngendlela etha ngayo yabo noma teenager angazo yini yabo lo mfana wathi nje ngiyabuya manje kanti indlela yokubaleka kanjalo thatha imoto ufuna indlela yokuphuma awubheke lapho ingane esho inganeni yami obhesi bani masikhona isinko hayi baba sekizinto ngisawuze isinko ayibo lesi ayenzandazana amadoda ahlasele usathane uphuma ethenga isinkwa asikwampela isinkwa uphuma 7 uthenga isinkwa ngisima nayibo isiphi isitolo sesivuliwe hayi sesivulile i-tuck shop ethile ngisima okay so uhlala sinende isinkwa 8 9 10 11 12 ayisifaya sidle lunch phela manje ayisinkwa sisasidingi ngisayi batawe desani sibheke rice ayike indaba lesinko kuthi sesingazazi nangu umuntu engingqozisa ngwena singamazi sanibona ngilezi isinko sithumela umuntu uthi zamsi umuntu singama ulethi isinko ngaba la hayi ikabhuda wathi ubhuda cabanga umuntu uzade ubhuda ikaphankese igama lakhe abangigama lona ungabe indoda abantu ohlala bazophankese cabanga hayi kaphankese la phankese in there abantu lo hayi bhuda lo uthulani kanjani amsolo ukuthi igama lomuntu but babesho njani manje asazi ngempela nomuntu olethi isinkwa asazi olethi isinkwa senizobaba lakhe uyothenga isinkwa asazi sezoqhamuka umuntu umayakayakana alethi isinkwa ngo2 yo asasidinga isinkwa manje asisithatha isinkwa fine uma ngisiyafona hayibo kwafika umuntu la elesi isinkwa hayi ungeke wena ungeke ufuna isinkwa noma ufuna mina hayi ungeke unginaka wena ungeke usephuzile mina ngoba nofona angalibamba ucingo qha nofona libanjwe intombazana awazi akafuna ukukhuluma nawe usibani amambhodliso ngegama akafuni awu understand akafuna ukukhuluma nawe ifona umyona amphendula intombazana Utafuna ukukhuluma ngisho wena. Yeah. Okay. Beautiful, isn't it? Okay. Now, there's lento iphendula inhliziyo manje. Being an angel uyaqala manje umile impondo. Uma uyikathi lasekhaya lidlobisi uyaqala manje udla amagondane. Umibhodla. Ayithi. Yeah. Basibona isimo sisashintsha. Uyashintsha uba yini imbodla kancane kancane. Uyashintsha. Uyaqala manje umile inzipho ezinde ngemanje. Kade uyikade you want to protect yourself. So when I became ikati and grew big angazi ngabe indlovu kasayibhubesi usetseni ngibhubesi usekodwa uthi yena ongakhile wasuwenzani lapho wena ngiyathetha phela manje ngiyathetha mase yathuka nje ukuthuka
angisafuni lutho nje ube sifembe sithi siyababa ngithi wena awuhloni ifoni indoda yami wena bese ngishaye inhlamba yakhona ehambisana nakhona bese ngiphohloza inhlamba yakhona bese mangeke yebo ngiyalwa manje usezothi yena hayi manje ngizohlala kanjani nkosikazi njena manje onomsindo okwahlala naye even one ngilena sasihlale kamnandi sibukele wrestling uyayithanda nge-wrestling kumgqibelo ngithi mina lo mgqibelo fanele ngokubhale phansi ngize ngokuhlobise ngofaka amaflap kuba house sekushawa 2 nomuntu engahambi hayi umgqibelo wampela lo fanele ngo-highlight hawu kanti ngifuna umngane wakhe qe hawu manje ula kanjani hayi ngisekhaya wakhuluma kahle hayi ngisekhaya hayi ngacorrect hayi wakhuluma kahle ngisekhaya yathika umngane waboza uhle noba ngile ngedwa ayike ngedwa cabanga mina sithi into engekho umnganaki yabona hayi siya understand ngiyathika ngiyajabula ukuthi hawu wazophendula mnandi uhlala ekhaya ngiyathika umnganaki yabuza angithi uhlala eduze wami sibuka TV kune TV ekamereni siyabuka wrestling na uJohn Cena nani kumnandi uhlala noba bro hayi ngihlala ngiya ngihlala ngedwa hayibo aqede umuntu isayibo wasohlala wedwa sikhona nazi ngane zibuka TV yazo nathi sibuka TV yethu kumnandi ekhaya uhlelo wedwa wena sho thina nje asiyilutho ngohle nathi nje kufanele uza uwedwa wedelela ke lo akuphendule nje ungathi ukhulumela netshe hawu ungasho kanjani na uthi uhlelo wedwa na weqhube okay shothene umngane wakho ejethi mhlawumbe unkosikazi nengane bayihambile lo ehlele yedwa bese hayi eqhubeka awusosha ibhodlela lela izolo soqedela hayi khona isicekane esisele la kimi avuma that's okay asumngane ngizodlula ngizokulanda ngizohutha bese ngisasengweni avume yebo lapha ikati lenjani limila insipho ziyanda yebo akabothi nawakhe ikati lakhe elizomqwebhana sure ikati lakhe lesenga lapho usayibo sihleli wena uvuma yonke into yebo ayahuza impela umngane mhlawumbe kuphela ngo5 minutes ovela uvuka empedeni akaze ageze waqoqa hamba nomngane ayibona ngo3 am ngifuna ukucheka nalento le mama kuningi kwenzakalile empilweni yenu kuyenzeka zonke lezi zinto lezi. Are you still together? We are together ngibhala phela kwincwadi nangaleri ngifake iyona le mshado le ngiyahlobisa le iyona ile ethi we are still together but kwenzekile si together because sishadile khona ngelinye ilanga ngiyaxolisa mhlawumbe ukubuyela emuva kancane Okay. la ngakhuluma khona nomfundisi wami ngihlonipha igama lakhe nje kodwa noma ngahlonipha ngoba ikhuluma into ekahle uthi umfundisi wami yazi nesimilane ngiyakuzwa nje ukhuluma azi mina mhla ngishadisa angikhumbula ukuthi ngathi ikhona into eyonhlukanisa mina ngathi ukufa ngivele ngikhala ngilahle phansi avela ngiduduza nje avela angitshela ukuphela athi mhla ungithethe ufile nosibelane ayilungile sengahlukana yabo manje yonke le nto xa yona fundisi Eish. those are the people who kept me grounded
if they were not there, those are the people abenzi yeah. Avela nje hawu. Ube ngo3 kunani lokho? Ngoba ngafile. Ngijela ukuthi usefile emsebenzini okay. Ayizanihlukene. Akukho niyohlukanisa ukufa. Wena nje uyakholeka idemon lelo likholekele. Eish. Difficult. So angisahlala ndawonye manje. Ngicela singaqali lapho ake sisuhlehla kancane. Okay. Futhi singahlala ndawonye. Hlehla kancane. 2013 was the year of the beast for me. Ngawuqamba kanjalo because this is the year of the beast. Ngishade ngo-2012 izinto zenzeka right enough, but 2013 is the year of the beast for me. Yena unyaka mhlawumbe awukhumbula athi ngathi ngawuthatha 2013 ngathi ngabuya ngoba yena kwakuhamba kahle yonke into kuyena, mina kubheda yonke into kumina. Yena wayeqonywa ngo-2013 elala nentombi emotweni kube mnandi yonke impilo yakhe ihamba ngolayini, angalala ekhaya ngimbambe heavy sex nentombazane emotweni yabo. Yena kwakho kumnandi. 2013 is the year of angazi sini Sure. unyaka nje wenala. Mina year of the beast. Uya nabangani bakhe ubhuka ama guest house ulala nentombi buya ngo3 ngo5 ngesikhathi angabuyi nje enhlobo hamba ngolesine azobuya ngomzomloko kusini. 2013 lo 2013 engimthola ngawo uthi thandana nentombazane ethile ngazi noma igama layo ngiyalisho noma ngilihloniphe. Siwasho. Intombazane yasembali ngimthola ukuthi thandana naye. Student nesingaleso sikhathi 2013 enze first year. Lo baba ugcina ulala ekhaya ngolesine. So uyavuka ngolesihlanu emsebenzini. Aphinda kwabuya apho. Udriver ngazo driver iBMW 3 Series. Uyakena mina bengaze uyakhela ubufebe. Kangithi uyakhanje ngowe ithinted dark ngemuva. Kanti la ifuna ukulala khona amantombazane singambona. Kanti wakhe room yakhe yokulala. Mina ngise uyithintile nje yenza imoto ithinted nala ngaphambili front kodwa hayi ngemuva. Tinted. I only realized this was we planning ukuthi ngifuna ukulala namantombazane kule moto. So amafastela ngemuva awube darker than wangaphambili. Nangaphambili dark kahle. Kodwa can see ukuthi nango ST. La ngemuva uboni fanele uzongena ubani lona. I didn't know this was a plan. Because it's not a mistake, it's a method. I didn't know it was a method. I thought I realized later, ikamero leli. Later. Okay, fine. Uzihamba nomngani abangani ngisho ngathi priority. Emshadweni wethu nje thina sesilala mithwa nje siyabekwa silala number 5. Thina as a close family. So number 5 into lengaziwa. Number 1 abangani. Number 2 utshwala. Number 3 intombi. Number 4 abantu bakubo nengane zakhe zangaphandle. Number 5 ithina. So thina uyabathina kwenza uthina kuma khona esingakutholi. Sithatha number 1 2 3 4. Thina nje silalo number 5 njalo. Noma sethi yakomplaina nje waso number 5 kuthiwa ayi ukomplaina ngoba umfuni number 4. Ukomplaina ufuna ingane zami ngaphandle. Awufuna abantu bakithi nje abantu bakithi number 4 ingane zami. Hayi abangani bami. Ayi. Abangani bami ingane zami abantu bakithi phela. The nuclear family. La ingane zami they didn't have a father.
That is why namanje they don't even have a space ukuthi nje mhlawumbe baba akekho kanjani. Kodwa manje sekuthiwa hambe mina njengoba ngila ePitori. Kade bengifonela. Ma, ePitori ulaphi? EPitori. Hambe njani ePitori? They are worried about me. Uright, ukahle endleleni and all. Usakahle udlile unjani ePitori. But bona ngeke uzibebe uzimama ukuthi njengoba baba ehamba ngo2023 wayeGqeberha osebenza khona washiya umuzi wakhe nengane nami ngasasebenza leso sikhathi wayeGqeberha. Kwenzakala nomsebenzini wa umsebenzi wakhe wa resign la ayisebenza khona. Owakho Mina ngagula ST and yawazi umntana kaNkulunkulu but as no umntana kaNkulunkulu you know ukuthi there are principalities ala emhlabeni. Uyazi ukuba wekho ngamuJehova zanga Luke chapter 9 verse 1. Luke chapter 9 verse 1 uthi wababiza abayishumi abaqoqa wasibanika amandla negunya phezulu kwamadimoni naphezulu kwezifo zonke. Oyababiza engeke amadimoni ayekhona zakudala wengeke abanika amandla negunya amadimoni engekho. So amadimoni ahlasela umsebenzi wamahlasela na ngagcina ngasasebenzi ngagcina sengene depression ngagcina ngiyaxolisa sinjalo ngilenjalo ngihlabe ngifaka izwi laNkulunkulu. This is a Christian show. Oh, it's a Christian. Oh my God, it's a Christian show. This is why. Oh, it's the Bible, but even though there's no Bible there, but I can take you to Psalms 35. Okay. If I can take you to Psalms 35, this iyona into edingilwa ngayo. Yeah. Iyona induku edingilwa ngayo. Psalms 35. Ngiphinde ngeke kuHezekiel 37 wonke. Bengiphinde ngilwe ngawo. Uzobuza ukuthi ngilwa kanjani ngoHezekiel. Ngilwa ngoHezekiel ngoba ngizinkosi namathambo. These are bones. This is not a marriage. These are dry bones. Asengaphila yini? Yeah. This is not a marriage. This is a dry bone. And because I thought I believed ukuthi uma uHezekiel eprofeta ahlangana enezonama zohlangana I believe ukuthi nawo mazohlangana because uma ngicabanga ngoHezekiel uNkulunkulu umthatha umbeke ehlane ngibuka mina ukuthi my marriage is in the wilderness. Nice. So I'm taking the scripture and me, I'm putting myself in the wilderness. It's in it. Oh, Hezekiel is in the wilderness. Now I'm here, but I'm in the wilderness. But uNkulunkulu uyafika uthi uyawabona namathambo la. Ngiyawabona. uNkulunkulu mobhekwa naZekeli asengaphila na. Yeah. Ozekela ngathi uthi yebo noma cha usangazi Nkosi
Nami ngilokisa angazi Nkosi, noma mshado usekaphila noma phili. Angazi Nkosi. Ngihleli with that hope. Was even the bones that were dry in such a way that even the dogs couldn't eat them. Kodwa uNkulunkulu mase prophetha. Uthi Ezekiel ngaprofetha njengalokho. Ngiyaliva. Akaze ngaprofetha ngokuthanda kwakhe. Uma prophetha njengalokho ethi kuthiwa kwaba khona umsindo. Ngiyangize ngingene lapho yazi. Izinhliziyo yami mhlambe lo msindo khona la ekhaya mhlambe siyahlangana. That was my hope. Kanti abahlangane. Ahlukana even worse. Ahlukana even worse. Uthi umnyana uyaqonywa mephuma nje ekseni kanti uya entombini. Mase uyamngani wakhe entombini. I didn't know ukuthi mina ngakwami there's a guest house ayisebenzisa ukulala namantombazane. Emini ebusuku nantambama nomini. But I could notice ukuthi mina ngasangithinti as a wife. Mina nje sengiyitshitshi la ekhaya. Uma ngi-initiator angibiza ngesifebe. Also isifebe nje. Kahle bosifebe. And ngabona ukuthi okay fine. I'm sorry ukuthi bengibuza ukuthi hayi kanti mina ngubani lana angisazazi. Our brothers sisters kwenzakalani vele? Kanti umuntu uzayisuthela all the time. Okay fine. Uyisuthele uyidlela abanganeni bakhe. Labangani bakhe bebembiza abambizela utshwala. Intombi yakhe ihle nomngane wakhe. Isomkhiphe phela la kwakhe. Kube nakwazi. Umkhiphe uzofona. Ulapha mfethu hawu uzalazo ushaya ibhodlela. Hayi nangu sibanimani. Uyena tikufuna. Manje akwazi phela lokubiza wakho. Imina fanele ngibize. Yeah, sebenza umngane. Yeah. But mama since you lost your job, ngalezo izathu, how is life now? Kona la I lost my job but it was 2018. Okay. 2019 ngathola